uSizwe Ndlovu odume ngekuba induna yamabhinqa uveze ukuthusayo ke ngokukhuzane ke umfokampungu wasekela phana ke ethi ke abantu badlala ukhuzane akaxabene ke noSibongi Ngcobo ongumphathi wokhozi FM ogcine sesula ke nayo ke ukhosini FM. Uthi uSizwe Ndlovu lo live kakhuzana kwakuyiplan yokuthi ukhuzane ke lapha ke kubonakala sengazuthi uxabene noSibongi Ngcobo ngenhloso yokuthi ke babenzela ke abantu kodwa ke abaxabene. Akulalele lolu daba mbuko lasemakhaya nanto uluzo uSizwe Ndlovu ke aluchaza ngendlela alichaze ngakhona ke lapha ke ku TikTok ke na kwezinye izinkundla ke zokuxhumana. Ngifuna uyizwele mase uyaphawula usho ukuthi ke uthini ke ngalenkulumo ke kaSizwe Ndlovu athi ukhuzane ke bebribe abantu ngalwa live not ukuthi ingoma yakhe ayidlalwa njengoba ke sike sabona noOwen Ndlovu eveza ngokusobathi ingoma kaKhuzane ziyadlalwa emsakazweni. Ingoma engakadlaleki iyona le afeature iyona ke uJumbo kodwa ezakhe ziyadlalwa. Kodwa ke nanto udaba awuyizwela khona la kwesiqiniseko SA Media ke uzwe ukuthi ke uthini uSizwe Ndlovu. Ukhuzana kaxabene benoSibongi Ngcobo akade umphathi wokhozi abaxabene kodwa kuphela ukhuzani ubesezwile ukuthi uSibongi ubephenywa ekomkhulu leSABC uSibongi vele bezoxoshwa through izinto ezwrong akazenzile benokhuzane bamsela nokhuzani through nasengomeni eyahlukanisa unyaka umjolo lo. So ukhuzane ubezama ukukhava kahle kahle ezenza ulive wakhe ukhuzane ngena ku live ezama ukhuzane ukuthi egxeke uSibongi. Ukhuzane bezama ukukhava uSibongi Ngcobo kube sengathi lento ephenywa uSibongi njoba kade uphenyo liqhubeka kube sengathi zididekeke izikhulu zakwa SABC ukuthi kanjani ukhuzane benza ifraud bebenza ukukhohlakala benoSibongi Ngcobo kodwa futhi ukhuzane ekhuluma kanje egxeka uSibongi. Yabo hayi ukuthi ukhuzane xabene noSibongi abaxabene kodwa ukhuzane bezama ukukhava uSibongi Ngcobo kuze kube ngathi baxabene kanti abaxabene. Hey igebengu ukhuzane ukhuzane uyazi ukuthi unyaka bawuhlukanisa kanjani ebamsene noSibongi Ngcobo ngengoma umjolo lo. Uyazi ukhuzane uyazi ukuthi wenzani uSibongi Ngcobo hayi ukuthi baxabene ukhuzane noSibongi mabhinqa abaxabene nakancane kodwa ukhuzane ubezama ukuthi kube wedidise kube sengathi yena noSibongi Ngcobo abazwani. Yabo usizogqibeka lento uSibongi ade phenyelwa yona kade ezoxoshelwa yona okuningi nje ukukhohlakala okwenzakala lapho khosini. Khuzane wazwafaka wahlukanisa unyaka through ngoSibongi Ngcobo ngezimali beyiso khosini for zisuka Khuzane for ukuhlukanisa unyaka. Kanti njalo wemabhinqa la